ake ngibingelele mawukuthi uyaqala ungena kuleli page sicela wenze okulungile engane yasekhaya kulula kakhulu uvele usubscribe bese uyalike ubusushiye yakhe comment ngenzansi ukuze khona nawe sizokwazi uma siyifunde yakhe comment mawukuthi uyasidinga sikwazi ukuphuthuma sifike kuwena sizoxoxisana nawe igama lami ke nguMelisizwe ngubonga Musa ngwami noMia ekhaya kuseFriday kukwamnyathi esigodi phansi kwenkosi uCulu induna yakwaMadela bathu sabele igama layo njengabe namhlanje sinomunye udade wethu ofuna ukuzoxoxa nathi udaba lwakhe njengoba ngike ngakuchazela ukuthi ilula lena ukuthi na ucomment laphana bese sikutshela ukuthi ayisesivulekile isikhala nibaningi ingane zakwethu ngalendlela mawukuthi azaze siyiphendule icomment yakho mawukuthi akaze siyiphendule icomment yakho musukuphatheka kabi mawukuthi akukho wakushiya shiya kuma inbox buye ngakuthini ushiye kuma inbox sizokwenza sure ukuthi udaba lakho siyalilandelela siyabuya siza kuwena siyakufonela ukuthi ahlangane noma size la ohleli khona ngeke nganithembisa ukuthi nisibonile isiteji soduma ngithi seqaliwe ke kunestudio phakathi asizokunibiza noma ikuphi sesizothozana phakathi estudio soduma sizokhuluma phakathi sikwazi ukuyikhokha sixoxe kahle indaba sise studio soduma yizwa leyo ngoba wena nathi kufanele kube mnandi kube nje yana sikwazi ukuyixoxa siphansi kwaleya shelter sikulesa stage sodumo nakho ke ngicela ukwenza engane yasekhaya mawukuthi umkhonzile uZoso hamba uye izibhethi ufike lapha namngane yasekhaya ufike uregister bese uma usayina in lapha bazokubuza ipromo code noma indlela oregister ngayo ukuthi yi ubani okutshelile ngalokho uza ngena lapho ubhala uZoso ZOSO uZoso uzobe usukwazi ke ukuyilandela leyo promo code ungase uyiwineleke nawe bayawina abaningi njalo ngamasonto ingane zakwethu bayibusele ngeimali nje ehlukahlukene nawe ungase ube kulabo bantu abayiwinelayo njengamanje ake sambe siye enkosazaneni okuyiyona esibhalelile namhlanje esifuna ukuzokhulumisana naye tate wethu sawubona yebo bhuti njani unjani ngane yakwethu ngiyaphila usibhalelile la kwiKing Zoso wathi ufuna ukuzokhuluma nathi kukhona ufuna ukuzositshela khona uyazi ke thina siyabantu babantu ngesikhathi ufuna ukuzokhuluma nathi siyayivula izandla njoba na ubhalile awusixoxele ubhale ndlelani wena itholakala yona yakhe comment uzozuba nathi ngiyabonga bhuti ngokunginikeza ithuba ukhona usisi engahlangana naye wangitshela wanginikeza ama details eni so ngithathe lapho no siyabonga inkosazana ngabe ubani wakabani nguNelisiwe Khumalo yes yini emlethe namhlanje uMamntungwa kwiKing Zoso ikuphi lokho afuna ukuzokhuluma kanye nathi empeleni baba ngizocela ukuthi ningisize ngizoconfessa endodeni yami engishade nayo sinengane ezu3 eyogcina nje ino 8 years lezi ingane zo3 azizalwa uyena ngicela ningisize mana ke dade wethu usuthandane nomuntu iminyaka nihlala naye nishadile naye yebo ingane akuzona ezakhe ngabe zikaba ezikabhuti wakhe omdala ubhuti uyasebenza ubhuti wakhe cha yena lo umnyeni wakho ngabe uyasebenza yebo uyasebenza usebenzele eGoli uyafika nje uyafika kumina uyafika bandla uyasenza nje isikhathi ubhuti lo uyena babo ingane zangempela wangempela ke ubhuti wakhe uyena uyasebenza yebo naye uyasebenza nisithatha isikhathi phoso kwenza izingane angazi lo imina ongasebenzi so uye afike endlini yami angivakashele shuthi lento uma ngabe siyiqala sasingaqondile ukuyiqala kahle kodwa mhla wafika ngiphuma ebathroom yabona nami ngazi ukuthi endlini ngingedwa izingane zisesikoleni ngiphuma ukuyogeza ngibhincile but la ngaphambili ngangingakayivali kanje ithawula then wasebona ngethuka lawa ithawula wasethi ucela sisale sesiqhubeka ngoba usebonile mana wena lolu daba walimukela nawe kalula kanjalo nje mayithi cela niqhubeke akubanga lula angeke ngiqamba manga kubanga lula kodwa ngaba nokuthi mhlawumbi mangase siyenze lento mhlawumbi ngingakhulelwa ngoba ubhuti wakhe bese ngishade naye isikhathi eside indoda yami bese ngishade naye isikhathi eside abantwana singabatholi ngase ngithi yabona semandulo ukuthi khona ingathi yayixoxa lento ukuthi makwenziwe kanje so mina akekho umuntu engixoxe naye ngayidecide ukuthi mhlawumbi lona angasibeka isisu nangempela sahlala so indoda yathi mangabe ifika indoda yami
ifika ivele egoli yase yitshela ukuthi shuthi nje bewafika uyena oshiye isisi akuyona yakhe ingane yokuqala nengane yesibili nengane yesithathu. Yo. Mbukelo ekhangizos. Udaba maselunje suwe selidinga nini kanye nami ukuthi silikhulume silibone. Isimo esikanje kudilwa kanjani naso? Okay dadewethu usuzuba nazo zonke lezi ingane. Bayasebenza bobabili labantu. Njengoba besebenza bobabili. Babuya ngokuhlukana nima bebuye ekhaya wenze njani mawukuthi babuyile bonke njengobhuti phela bayabuya obhuti ekhaya noma uyafika azovashela umfowabo wena wenze njani uba kusiphi isimo? Ngiqamba amanga ekuqaleni kwakunginikeza inkinga sisanda kuyenza lento kodwa manje ayangisabi nankinga ngoba indoda yami ayisoli lutho ibona izingane nje ziyafana nobhuti wakhe ngoba phela vele kufanele ubhuti wakhe bazalwa bobabili yesi so manje akusangilimazi kangako. Ozwa nesibindi eyibo mina ngifuna ukwazi okay ingane zandawonye lezi ziyafika ihlalela kusofa ziphoqeleke wena njengomakoti ukuthi uyitatazelele makwenzeka ixoxa awusabi ukuthi kungenzeka mhlambe aphunyuke lo wakwabo. Empeleni bhuti isiqala manje ukungilimaza ngesimo sokuthi naye ubhuti wami lo wasemzini unayo unkosikazi wakhe kodwa manje njengoba ngize la ukuthi nawe uyangihlupha ukuthi manje usefuna ukungenza umfazi wesibili phela ezakhe lezi ingane and ngimzalela abafana mina unkosikazi wakhe yena uzela amantombazana manje uthi ngeke yena nawo amadodana ngisenkingeni Nkosi yami ngicela ningisize. Mana yini angaboleka indodana eyodwa ke kumfowabo azohlala phansi nomfowabo acela ukuboleka indodana eyodwa athi okungcono ucela ukuyikhulisela ucela umkhulisela indodana yakhe mawucabanga lokho kanjani? Ngizamile ukusuggesta lokho akafuni uthi ingane zakhe zonke lezo uthi ezakhe uthi imbewu yakhe leyana lona fanele azazi ukuthi akanabo abantwana mina ngisazi ngiyacela Nkosi yami. Mina ngikwaziyo mbukeli lapha ekhaya into mayenzekile yenzeka kanje ingane kube zendoda leyo okusuke kuyiyona elobolile nokuyiyona yenze yonke into engatshela usisi lokho nje ukuthi kuba njalo kuba ingane suke kwizalo umuzi inkinga nangoke lo ongenamadodana esefuna ukuklema izingane zikamfowabo silekelele ubhale lapho ngaphansi kweKing Zoso ukuze sizokwazi ukuthi iluphu lolu daba silibamba kanjani silekelelana kanjani ngoba usisi usenkingeni. Kulesi simo akusona nawe singakwehlela dadewethu lapha ekhaya nawe mfowethu ungakwehlela lapha ekhaya ukhulisa izingane ulokhu uyitshela ukuthi ezakho zonke lezi zingane kanti izingane ayihlangene neze nawe usa and njengomuntu wesilisa ngishayisa ngovalo cause ngumzali nami ngubaba mhlambe zonke lezi zingane engilokhu ngithi ezami mhlambe akuzona ezami kulolu daba ke dadewethu iyiphi indlela ofuna ukumtshela ngayo ake siqale la ake ngingasho ukuthi iyiphi indlela ofuna ukumtshela ngayo yini lesikuphusha ukuthi ufune ukuthi azi umnyeni wakho ukuthi wena nomfowabo bezidla amaqatha ngale mzamo ukuthi ubhuti wakhe uyamblackmail uthi mangabe ngingasho uzohamba yena yomtshela manje angiyazi indlela engizomtshela ngayo Nkosi yami futhi ngiyasaba nginaso isibindi sokumbiza ngithi ngizo address into ekanje anginawo lawo mandla ingakho ngize la ngizocela nini ukuthi ningisize akekho umuntu engake ngamtshela lento ngazitshela nje ukuthi ngizofa nayo kodwa inkinga manje ubhuti useyangiblackmail uthi ufuna izingane zakhe yena ufuna ngibe umfazi wakhe ngokuphelele ngoba imini omzalela amadodana manje uzoba kanjani umfazi wakhe ubulobolo umfowabo ila ngifike ngidideke khona ke nama ngazi ngakho ngithi ngicela ningisize mhlawumbe makhona nina uzozama naye ukubuyisa umqondo angazi Nkosi yami ngididekile yena usemtshelile nomkakhe ke mawucabanga usemazisile nomkakhe ukuthi wena naye nobabili kukhona okushaya amantshontsho emsamo mawucabanga usemtshelile uvele wangitshela ukuthi loyo noma angahamba vele umzalela amantombazana akanendaba udinga mina ngazi igreed le ndoda yazi yayicabangela yona yodwa
into engiphatha kabuhlungu njengamanje iyangiphazamisa ngenxa ukuthi la yena uyicabangela yena yedwa akamcabangela umne wabo ukuthi maye lapha kumne wabo uzohlukumezeka umne wabo koqala lokho sekhulisa izingane isikhathi eside kangaka ngibuka nje leka 8 years ekuyiyona encane and 2 akakucabanganga ukuthi izingane ingase ihlukumezeke ngoba bezazi ukuthi ubaba omdala all along kwiqiqise kufanele kwazi ukuthi zuba ubaba okwesithathu yena ngendlela ayicabangela akayicabangeli le yangane yabantu eyasuka kubo yathi yamthanda yazomgana asefuna ukuthi ayihlukumeze ngenxa ukuthi ayibathola abafana esifisayo ke nodokotela bangene la ngaphansi basichazela ukuthi lento eyenzekayo ngoba lento yenzeke kakhulu kwaZulu ukuthi umuntu mayingawatholi izingane zabafana abesethathwa njengomuntu ongazalile sibe sikulesi simo sempilo sokuthi umuntu amantombazane nawo aseyawuvusa umuzi manje mhlambe ngifuna udaba yazi ngendlela esoyibeka ngayo esokwazi ukuyibeka ngayo kumnyeni wakho wena umazi kangcono umnyeni wakho mawucabanga uzoyimukela le ndaba izombulala osiyami izombulala ngoba lezi ingane wazi ukuthi ezakhe nangendlela mina angithemba ngayo ingakho ngingenaso isibindi sokuyo i-addressa lento angazi lo mbuzo ngiyazi ukuthi mhlamba kufanele bengiyawubuza wena ngelanga lokuqala kwenzekile why ungamtshelanga umnyeni wakho why nawe waba nonya wafuna wena ukuyicabangela wena kuphela wangafuna ukuthi wena ninomnyeni wakho ngcono nihambe niyohlola ukuthi ikuphi inkinga mhlambe yebo utholile ke lezo ingane kodwa why ungamthandanga umnyeni wakho wasuthi umnyeni wami ake siyobona ukuthi yini singayitholi izingane noma emva kokuthola leyo kuqala ke ubuse uba nendlela yokuthi nihambe nekodokotela ubone ngempela ukuthi yini emenza ukuthi angayitholi izingane ngicabanga ukuthi ngangididekile ngoba phela indoda yami le ngishade nayo yangifica ngiyintombi into ngangingamazi omunye umuntu wesilisa so mangabe sengithola omunye umuntu mhlawumbe angazi mhlawumbe ngadideka Nkosi yami angazi. Alright, sisekiyo iKing Zoso TV. Uyasithola ke ku YouTube, uyasithola ku Facebook, uyasithola ku TikTok. Sikhona zonke indawo. Wena hamba uyosubscribe, ulike bese uyafollow. Ningakhohlwa ukufaka izitala lapha na ku Facebook. Phela msana usincisha izitala ingane zakwethu. Izona ezenza ukuthi sikhuphule le TV ngalendlela ekhuphuka ngayo. Into ezokwenzeka ingane zakwethu lolu daba lami nosisi ngicela ukuliphetha la ngoba anginazi impendulo ezanele. Ngithemba nina. Ngendlela enginithemba ngayo ngiyanithanda ingane zakwethu ngiyazi ukuthi anisoze nangilahlela phansi indlela enginithanda ngayo bheka ngingavele ngishanele uNT wonke lo ngesixupho ngize ngofika eFriday ngikhombisa nje uthando lwenu ngicela niqhubeke nihlale kwiKing Zoso TV. I love you. Bingelela bafowethu njengamanje ngila eThekwini Toyota Cars njengoba ungibona bafowethu ngifuna nje uzonibhekela nje bafowethu ukuthi ke engabe iziphi inhlobo zezimoto abanazo njengamanje asingene ngaphakathi bafowethu niyibonele inhlobo abangitshele khona bashilo bathi haya lokhu uhlobo lungekho laba Toyota ewesibili asingenele. Hey, why you comparing with them? Renault. Milana. Sifika ni Milana. Bafana bakithi. Batomphando. Sifika ni Milana. Ayi bafana bakithi ngeke. Ayi. Ayi lesibuzwe bafana bakithi. Ayibonani ibhasi. Ama sithi aphenduka. Hayi buddy. Yaphenduka. Awuthi ngizokusiza kodwa. Hayi khona, hayi sobona, hayi. Buddy bafana bakithi. Hayi buddy, lo. Handle my handle.
Sinako imidlalo wamanzi, sila imidlalo wamanzi. Sila imidlalo namanzi bafana bakuthayile. Ngeke. Sinako umdlalo wobhuti. Hayi asaba. Again bafana bakithi again buka la. Hayi ngeke bafowethu hayi. Umungezi ngempela la kwaToyota ngazi ukuthi ufunani alukho uhlobo lwemoto olungekho. Sambe soshayela. Sanibonani lapho ke King Zoso ngiyabingelela igama lami uMelisizwe ubonga Musa okamnomiya umfana wase Friday phansi kwenkosi uCulu lapha bathi umsiyane. Namhlanje ke ngani zakwethu sihambe sabhalelwa saze sazofika la osibona sikhona sizokhuluma olunye udaba owakalibona lusithinta thina. Isikhathi esiningi udaba silikhulumi ukuthi wena awushonga ukuthi asambe sokufunela lo muntu. Sesihambile ke sabacinga safuna ukuzoyikhuluma le ndaba safuna ukuqhubeka nayo ngoba inkulu futhi isigaxa iyasigqilaza wena uyazi ukuthi masinawe sokuningi esokukhuluma. Ngiyacela lapho kubahleli bemicimbi ngani zakwethu mani ngibona anovele ningicele ngizobamba imic emcimbini wena angibizi na kakhulu ukuthi ungifaka upetrol bese ngiyafika. Igama lami ke uMelisizwe. Njengamanje sifikile ke sila esikhona sizokhuluma lolu daba njengamanje udaba esolukhuluma ludinga mina nawe ukuthi wena wehle necomment yakho bese uyasubscribe bese uyalike bese utshela umngane wakho atshela umngane wakhe nawe ungasibhalela ungene ngaphansi kwama page ethu sino TikTok sino Instagram sino Facebook sino YouTube uyakwazi ukusibhalela lapho sikhulume nawe zonke indaba zethu ezikhona sehle nazo ngomningi bazo into esuke sizoyikhuluma lapho isuke izothinta wena into ezosuke uzoyikhuluma nawe sifuna ke uyicommente uyilandelele mawukeka sathi siyangena safica ukuthi ama comment akho uphansi kwe comment yakho baningi abantu abayifisayo lento esiyifunayo ukuthi sililandelele lolo daba malilandeleleka sizokwenzela iqiniso sililandelele udaba asizokulishiya nje sijasi nje ukuthi siliyeke kanjalo ungasitholanga ingqikithi yalo nesiphetho salo njengamanje ke awuhambe noMelisizwe uyobona ukuthi ngabe sibhekephi namhlanje sibheka kulowo muzi esiyakona asambe zwida uyadona dai Konko San Go Yebo madam. Yebo sanibona ba Niyaphila? Siyaphila ninjani Hayi siyaphila nathi. Siyaphila Awusahlaselwa ngeibhamu ekuseni kwenza njani madam? hayi akuzona ibhamu igama lami uMelisizwe sikhamba ngaphansi kweKing Zoso sihamba nje siyibukela indawo plus ukuthi sikwazi ukuyikhuluma nabantu sibone ukuthi yini esingakulekelela kuyona Hayi kezwakala. Manje banihamba nabantu abashuthayo kuzohamba kahle kwathi. Akhuleka abantu abashutha abethu nje basuke besenzela ukuthi sikwazi ukuthola lolo daba esifuna ukuluthatha sibone ukuthi yini la singathatha khona silekelele nalapho esingabeka khona udaba. Okay. Yeah. Mhlambe ngabe ngiyona mangibuza udaba leli limayelana nani? Ningakangeni ngaphakathi. Mhlambe ngabe sengonile. Sikhona phela ngabe sekonakele mhlawumbe masingathola indawo yokuhlala sikwazi ukuthi sixoxe kahle lolu daba sihleli phansi phela khona ezinye izinto obona ukuthi hawo ayixoxeke eminyango ushiswa naye ilanga. Hayi uyanqoba mnewethu mawusho njalo ngingangena ngaphakathi. Siyabonga kakhulu. Oh siyabonga. Akazivele sihlale phezu kwendaba ithini into madam? Awu Nginganali ilanga lonke futhi kunezinto efanele ngiyilungise that's why nje ngicela vele nihlale epointini ukuthi kahle kahle. Ngabe insizwa wathi ngabe ihlala yodwa lapha ekhaya. Hayi angihlali ngedwa kwakhona ngihlala naye. Oh phela senzele ukuthi kukhona ukuthi sikwazi ukuthi masixoxe siyisonkana. Kuze khona sizokwazi ukuthi silekelelane mhlambe makudaba sikufanele silikhulume sikwazi ukuthi uxoxa nje sindawo sawubona mama. Yebo. Cha bengifuna nje ukuchecka la endaweni ukuthi mhlambe ngabe indaba yamanzi niphethe kanjani right. Hayi amanzi ayahlupha njalo ikhathi ayahamba buyabuya. Phela kulezi ikhathi njengoba kusondela uCovid nje sekuthiwa isendleleni singageza ngani nje mangathiwa ngempela iyabuya iyasiphinda. Umuntu sengabe ugaxeleke impela. Umuntu sengabe ugaxele kodwa nje
akuthina sodwa sihlushwa amanzi yonke indawo amanzi ayahlupha. Manje awungixoxela imfuyo kuleli izwe nayo. Hayi abakhwekazi ayibona. Ngazi lapho umuntu uhamba efuna imbuzi kangayithenga mhlawumbe athi ukufuya funa. Hayi mhlawumbe kule indawo engaphezulu ngalana nje impela Uyabulo azikho. hayi lutho azikho. Manje niba ngakuvelela ekhaya ni nobabili nje nosisi nihlalana nobabili. Ukhona umfowethu kodwa ubuye abe umuntu ohamba ngomsebenzi. Bese ubumuntu. Manje ukhona usayisitolo. Ngoba manje ukhona usayisitolo kahle kahle kanti kwenzakalani? Yikho ngixoxela nawe nje mnewethu phela ngiyenzela ukunazi ukuthi ekhaya bangaki kuze khona sizokwazi ukuthola udaba oluphelele. Hayi ukhona umfowethu. Kodwa usaphumile. Hayi. Manje usisi lo inisweni hleli nje nobabili mina. Naso sehlalele sobabili noma umuntu obuyabamba amatohwa kodwa isikhathi esiningi sesichitha ndawo. Nikhuluma nayo yonke into vele. Hayi kayo yonke into lo umkamfowethu. Umkamfowenu? Yebo kunjalo. Hawu. Cha phela ngithi umama ekhaya ngibona ngendlela osho echaza ngayo ukuthi mhlawumbe hayi umkamfowethu. Bunjani ubudlelwane bakho phakathi kwakhe naye umkamfowenu? Hayi bengingakaze ngisolele utho lubi ke sibambisene nje. Umfowenu wena lunjani bunjani ubudlelwane? Hayi sibambene kakhulu nobafu. Ngayo yonke into lesiyaxhasana. Usho ukuthi umfowenu uyilo muntu lo okuthembayo njengomfowabo. Hayi angisaqondi uzoqonda ukuthini nosho njalo. Cha nje ngiyasho phela izingane zandawonye ngisho ukuthi impela omthembayo. Uzalo baba yedwa uzalo mama yedwa. Nawe ungathembeka kumfowenu. Hayi inkulumo yakhe ngathi khona leqonde khona bafu. Hayi singayinaka kakhulu lezi ezinye izinto yabo. Khona izinto ekufanele singayinaka. Usisi uthe ukusibhalela. Kukhona udaba afuna sizoxoxa naye. Yebo yena usibhalele. Imayelana nani usuzobhalela hayi bo kwenzakalani kanti ngempela? Cha ngibina Kumele ngingabhali. Bekumele ngibhale phela, kumele ngingabhali yini? Kumele gcine phela iqiniso liphumile manje. Uyofihla koze kube yini? Ungabi lento engicabangayo. Ungalike nje ngempela kube lento engicabangayo. kanti kwenza njani Cabangani wena? Hayibo afuna umcabanisa umfowethu wena ngeke. Manje kuzofihla kuze kube yini ke? Hayibo. Wothi uyadlala wena. Angeke ngize ngidlale ngite njena mina. manje Manje ngempela le ndaba ifike kubafu ngathi. Izofika ke shuthi namhlanje kuba sekuyisikhathi. Kusenjani? Imani madoda. Hayi sasalola. Ngaba bakho namakhamera kanjani madoda? siyaxolisa mnewethu Indoda, okwashanqani lapha. uyena ubaba lekhalo Uyeni. Kwenzana njani? uyaphila mnewethu Kwenzana njani? Hayi bokumele gcine kukhulunywe phela ngingathuki. Ima wo. Kumele gcine kube njani? Uzoqhatha umndeni. Kwenzakalani Uzoqhatha umndeni lento yenzayo. Hayi bafethu. Ima kancane. Yazi kuzophuma idumbu lento yenzayo. Okay? Mhlawumbe ngiyasangana. Kwenzakalani? Awusangani. Ukwayicabanga kodwa lento yenzayo. Ukwayicabanga lento yenzayo. Thula phela ngithi mina ozokhuluma naye. Uqhatha umndeni lapho ufuna ngiqabanisa. Why wena ukhuluma mina ngakakhulumi naye ngoba phela mina efanele ngikhulume naye ngithi mina obhalela abantu. Ukhona into Uzofa abantu lento yenzayo. Baba bayikho engikuhlelayo. Ubona into ingane zakwethu imani ingane zakwethu imani Mana ngeyidumbe izophuma. Imani phela kancane. Uyasaba yini ukufa? ngicela ningisize ingane zakwethu Uyakusaba ukufa? lo muntu uyangena manje Umuntu wasefila uthi uyindleke njalo. manini phela yini manje lekufika kuyona manje nangikhathi Siyakuphakela vela ayikho into ezoba yinje Sawubona, kwekutheni. Ngiyaphila njani? ngiyaphila ngane yakwethu kunjani Awuyicabanga. Ngiyaphila kokhumalo kwenzakalani? cha mfowethu inkinga sisuke safika ungekho Yeah. Sithi mina mfethu ngiyintatheli nje ihamba ibukela nje indawo mfethu kusho ukuthi wena ungena ngodaba olubi Yeah. umfweni Umfowethu ngqo omdala. usisi uyini kuwena Umfazi wami lona. seninesikhathi phela nishadile Isikhathi. Umnyaka. ninengane engaka Ezo 3. uyamthemba umfweni Umfowethu. Into edambi phela. Hawu. Ngiyamthemba kakhulu mfowethu. kungcono Manje kodwa ngine mix understanding ukuthi kwenzakalani ngoba futhi ukhuluma ngeenkinga umama nginako la nobafu nje manje nangiqondi kwenzakalani la. cha thina besizoyibonela izingane nje ziphi izingane namhlanje Hayi sike emakhaya ingane Anazikho evashi. hayi bese sizoyibonela izingane namnewethu mhlambe masingakwazi ukuthola indaba okuhlala phansi lolu daba liyafunda ihlale phansi
ngiyacela nje nisiphe into yokuhlala mfethu ngiyacela nisiphe nje indawo yokuhlala phansi ukuze Bafo bengicela ucishe kamera leyo ngoba phela singakhuluma ngaphandle kwalento nje. hayi sizokhuluma mne wethu kodwa okwamanje singalichaza ubuyazi le ndaba le. Hlala phansi ke khona uzoyizwa kahle indaba. bengicela nime esime la bafowethu ngicela ihlale khona lapho phela ngicela sihlale Ngoba ngisho bafima imoya singayiphakamisa exercise lutho. cha ingane zakwethu bhuti nxa ukuthi sifike ungekho ekhaya besizonibona nje njengomndeni mfowethu sibhalele umama lapho umama lapho sibhalele kunodaba afuna ukuthi nizame ukulibona nilungise ingakho ngibuza ukuthi umthemba kangakanani umne wenu Umfowethu ngiyamthemba. Umama sikuphi isidingo sokuthi azabiza amakhamera abize nani. Nalabantu abangibambayo. no inkingi wena ufike ufika usulwa kwase kusiphoqa ukuthi ababambe ngoba kuze sizokuchazela asifuni ukubamba umuntu Wena ngeke umangale wakho ufika khona umuntu indoda ime phambi komnyango. siyaxolisa kakhulu mfethu ngalokho siyaxolisa ngaleso simo kube nephuthanyana ukuthi sime phambi Wena usakwazi ukukhuluma nami manje. Ngiyakwazi. Okay, khuluma kwenzakalani? Khuluma manje ngizwe. Cha bo phela vele njengoba ngibabizile ngithi ngibabizile sengikhuluma. Ha, Ngiyacela ubaba ukuthi angihlisele umoya. singamdedela umama mhlambe achaze udaba lwakho ukuthi yini ababekubhalelayo khuluma. Yo. Shuthi-ke baba la kunenkinga ebekhona kodwa futhi le nkinga ngathi kusizile wena baba esimeni sakho nje ophila kusona. Uyakhumbula ubaba ukuthi sake sazama indaba yokwenza abantwana wahluleka. Saseke sazama-ke nobhuti omdala-ke okuchaza Ima. Wena walala nobafo. Mfowethu Ayikho into bengizoyenza. ngicela kade uhleli iminyaka ungasebenzi. Ngakufaka emsebenzini. Wa right. Uzongishaya emva kandlela. Naku umuntu ongiholela ophansi baba. Uthe wena ingane awukwazi ukuyithola ngamtshela mina ngeke ngikwazi. manini Uzokwenza njani? Angaze ngiyeke. Uyema Ngizokubulala mfana. Ngizokubulala. ungabulala nje bafuma uthanda. Uyena angaze ngiyeke uyena wenza. Wena mana mina ngifuna ukukuxoxela kahle sonke isitori Bafethu umoya. ngeke uzuzwe-ke mawulwa kangaka Amanzi achithekile awubuyele esigujini baba. Amanzi achithekile awubuyele esigujini. Okay, zingabe zami ingane. ayikhe yakho ayikhe yakho Zonke zami le ngane baba. Bafethu ningi. Makuthiwa unayo inzalo mina bafana ngizokwenza njani? Ngoba phela ingane ziyadingeka la ekhaya egcekeni. siyaxolisa Sonke baba lesikhathi uphila impilo ongami neqiniso. Ngiyalungisa umuzi yabo kunjani? nambe ngithi ngisiza wena Kuzomela uhambe, ayikho phela. Kuzomela uhambe. ngiyaphi Wena mfethu, wena. Ehlisa umoya mfowethu. Ehlisa umoya mfowethu. Uzobindele phansi. Ehlisa umoya mfowethu. Ehlisa umoya mfowethu. Nami ngangaqondile usuze kufike le nto kuyo. musu lokuthi wawungaqondile la lokhu ungaqondile usufuna kube ngathi icale lami ngedwa wena usulokuthi ngikholele ophatha engathi wena ubulungile kuyona yonke le nto ebeyenzeka hawu wena yini ufuna icala lonke kube elami hawu Niqaleni ukuthandana mama kahle. Shuthi lenganyama ukuqala le. Benivele niyenza lento. Bafo ehlisa umoya. Uphakamisa umoya esasiza lutho. Ngeke ingane ibulala ukuthi uphakamisa umoya. Hlala phansi sikhulume. iy'ngane kuzobe ezakho nje Hlala phansi mfowethu. ngizoqhubeka nje kube ezakho Exashita hlala phansi sikhulume kahle baba. Shuthi mina kumele ngihambe. uyaphi Saleni ngelutho. Hlala phansi mfowethu. ma uhamba nami ngiyahamba cha mne wethu mina njengoba ngilapha sibhalele umama ethi ufuna ukuzokuchazela lolu daba lokuthi useyabahluleka into angixoxele nayo kumama ukuthi umfowenu lo useqala uba nesikhwele Chabo. Manini. Yafana Manini. Yabona wena. Hayi nawe. Yabona wena. ehlisa umoya mfowethu. Hayi mina nami ngangishaya nginankinga. hawu Ngeke ngize ngihambe kodwa la endlini. Hayi mina ngizongishaya wenze noma yini angihambi la endlini. Iy'ngane kuzobe ezakho. Ma uthi kube ezakhe njengoba engenalutho ephakelwa kwayena. Uzolungisa kanjani? Ngeke kulungise lutho uphakamisa. umne wethu ngicela ungcono sizama ukuyihlalisa phansi lento sizama ukuthola nami sengiyamangala umama mayethi
yena yikho into angayenza mama uthi wena ngeke uze ushintshe lutho ukube lento beyenzeka kuwena lezi izingane lethwa kwena ubuzophatheka kanjani sekuthiwa izingane zikadadweni bengizophatheka kabi kungani pho uma ujabulela ukubona umnyeni wakho ekulesi simo kube engathi wena unandaba angijabulile neze nami ngingiphatha kabi kodwa uyasazi isimo sakho ukuthi naye akabatholi abantwana Buti kodwa ngibuzile ukuthi nini nomfana niyathembana kungani ungakazomxoxela umne wenu ukuthi nakho konakala lapha uthule nodaba olungaka Ay le diphathi bokufanele Bafo sorry ngicela uthule futhi angazi wena ngithi bafo ngicela uphume mfethu phuma mfethu kulungile ngizophuma Phuma! kodwa Phuma mfethu! Phuma! Ukushaya nezolodwa kodwa ukuthi umfowethu igazi likuwena nami wena ngisho ngabe wenze njani Cha phela kusukulwa nawe. igazi likuwena mina likhona anginankinga mina ngaphuma mfowethu ngingaphuma mina ngibuyele phansi anginankinga angiyindawo kodwa ngigazi likumina nakona likhona musu lokhu usho lelo gazi lakho uma uphuma ungalokhu ukhuluma ngoba manje njengoba lokhu ukhuluma nje wanisilo ingxabano bafa ngeke kushintshe igazi likuwena nakumina likhona ngaphuma ngibuyele phansi anginankinga bafa Ngeke siyabonga kushintshe isibongo kodwa lokho bafa siyabonga kuba nawe usungahamba kodwa ngeke kukushintshe uthi umfowethu wena yimini siliyema la nina nazami cha phela nawe uhamba isikhathi eside masuye egoli ungabuyi izingane zenziwa ngasikhathi sini njoba uma ufikile ungahlali ngisho isonto nje uhambe uphinde uhambe futhi khona ke indawo yami ikhona la ekhaya na ikhona na nje indawo yakho wakhile nje na umuzi indawo yakho nje yakho umuzi wakho wakhiwe wena ngemali yakho uphakelwa wena ondliwa wena yonke into nezingane zi right ikwakho lapha for action yini ezoshintsha lapha ile liphutha nje phela lenze kunini mfethu ngikwenzela izinto ngetha sizalutho lokho baba silungise lesi musu lokho ukuthi ngeke kusasiza lutho ngesasiza lutho engathi ubuwenza ngamasiboni hayi nawe uyayona lethu uma kulokhu kuliwa hayi hayi ubona bambizela ke awazi ufuna icala lokho okay lo hayi suka ayikho icala lokho akekho dwengiliwe kodwa nawe musu ukukhuluma le ndlela okhuluma ngayo ngeke uze kusasa lapha umfowethu lekugcineni kubhlungu le hayi suka hawu kube yazi manje ubaba ukuthi kunje ayikho lento ayikho nje bafethu ayikho le ayikho mfethu ngomsozo umuntu la ngifuna umbone angifuni baba angifuni bafethu nibaba mina nawe into engifuna ephumile kwami nami wena uzobona serious buka anginankinga nokubona kodwa mengeke ngihambe nje la ayikho inkinga ngabona noma yini okay shuthi nonke ningazi lo muntu cha mne wethu asikho ngakuse side lamuntu ingakho thina size lo daba lapha sifuna ukuthi nizoluthola ngoba umama uthi bese lumhlupa ubesehlale nalo isikhathi eside ingakho sinikeze yena ithuba sokuthi azame ukukuchazela bese kuba kuwena mne wethu ukuthi uyayimukela lento uyaphila nayo noma kuba khona esinye isinqumo mhlawumbe angiyamukeli ngiyaxolisa baba angiyamukeli wena kodwa ngifuna ufile wena manje manizobulalana niyigazi elilodwa wena ngifuna ufile wena ngifuna ufile wena awazongifaka inkingeni hayi awazongifaka inkingeni awungitsheli lokho awungitsheli lokho ukuthi ngikufake enkingeni awunqabanga ngani pho ngikubuza bengifikile angikwenelisi kuyadependa baba ha bafethu angiyisa mfasa uyangiyisa lo mfasa anginjalo baba ukuthi ngiyakweyisa ngisho nami into engiyaziyo eyiqiniso nawe uyayazi leyo nto uma uyazi ukuthenda kanjani namanje futhi usangithanda ngoba yena akakayazi angithi le ndaba khalela inkomo zababa kodwa baba ngiyayisola ngengikwenzile kodwa nawe awubheke nje kube bekweyangaphandle ingane bekuzoba njani ukube bekweza ngaphandle ingane lo msinda ngifuna ushukuzo kungcono ngoba ezakhona ezegazi lakho into esingayenza ingane zakwethu mhlambe namhlanje singazama ukuthi sishenxe sisale sinishiya nizama ukulungisa udaba njengomndeni yabona okungcono mfethu usuyazi kunokuthi uhlala iminyaka ungazi okwamanje ususitholile udaba ukuthi nahlalani phansi niwumndeni nibonke nilungisa kanjani lento namhlanje kumele kucace ukuthi uhamba ubafa
noma kuhamba mina. Kuzohamba yena kubafo. Umuzo wakho baba. Kuzohamba ubafu yena ohamba manje futhi ayikusasa. Baba kunankinga. Umuzo wakhe egcineni baba. Phetha usuku. Ukuthi sakwenzekile okwenzakele kodwa nje bafo umuzo wakhe egcineni. Ngicela usuke la mfethu. Hayi inkinga baba. Hayi inkinga. Kodwa kusala wazi umfowethu. Noma ngenzakala kwenzakala kodwa owazi igazi likuwena umthanjeni nakumina likhona. Wazi Hamba phela. omdala. Sekuqedile basentsho njalo baba. Mfethu omdala. Mina ngithi ngiyakusiza baba. Mnewethu Yeah. njengamanje sikulesi simo umfowenu usehambile uzokwazi ukuhlalisana nomkakho nibonisana Angiboni. Angikwazi ngenzeke isilima. kodwa For mnewethu 8 years. lalela ke ima mnewethu wena njengamanje nakhu ubungenayo inzalo okungcono usuna nje bebuza umama ukuthi ube bekwenzeke wabuya nengane yangaphandle bekuyoba nzima kangakanani Bafakuthini ngiphethwe ikhanda ngibona. Phethwe ikhanda. Right. Ngiyacela amashobana omuhle. Lento bengiyenzela thina. Bengingeve ngikudelela mina. Right. Ngishesa ngomoya. Ngakwenzela ukudla. Right. kulungile ingane zakwethu okwanamhlanje sicela ukuthi sidede sikwazi ukuthi sibone ukuthi mhlambe ningahlalisana kanjani mawukuthi kukhona lapha inhlalo engabe ikhona kahle mhlambe seningasiphinde nisibhalele sibone ukuthi sifika sixazulula ngasiphi esinye isixazululo ngoba njengamanje usehambile umfowenu okungcono usuyazi ukuthi akekho eduze wakho njengamanje ukuthi wena uhlale nesithandwa sakho nizama ukuyilungisa lento sibone ukuthi ilunga kanjani mnewethu Angithi okay kodwa nje hayi. uyasithembisa ukuthi Uhloniphe lo muntu. Yathini hamba naye. Angihambe mina baba. Angiyindawo. Ake ngisho lutho ngoba vele ungiphethe. Umphethe. Wenza kanjena njengoba uyazi ngikholelwa kuyena. Bengithi bengicomplaina uma abesadini lakhe. Ngabona umuntu onjani omsulo othanda ngisho naye idlozi. Kodwa ngoba namhlanje. Shuthi-ke Kwenzekwe namanje usathandwa idlozi. Shuthi namanje kusawumsebenzi wedlozi ukuthi kube nezingane zabhuti wakho. Ngibuza umbuzo ukuthi umntungu lekhona. Lezi ayingane mongayikhipha igazi nelakho liyafana. Inqobo nje ukuthi ayiphume sendeni lapho. Bafu, ukusho umoya. kulungile ingane zakwethu udaba lufika la abantu bazoluzama ukulungisa behleli beumndeni thina okwethu siyafika la ngasekugcineni namhlanje